Alwa ungento yalutho akusho ukuthi uyofunge lutho. Kanti inhlupheko isengaphenduka umbethe wona owohlokayo uma umnikazi engasoze azibuka njengohlulekayo. Ngoba empeleni empilweni uma uzuhluleka zama uhluleke ungahluleki ukuzama. Sinda ungasindiseli ithuna lakho elisha empeleni. Ungavumeli izolo lakho likonele ikusasa lakho. Ungavumeli izolo lakho likonele ikusasa lakho. Ungavumeli izolo lakho likonele ikusasa lakho. Ngoba izolo lakho liyisifundo kanti ikusasa lakho Liwumphumela wokufunde izolo empeleni. empeleni mina ngiyazazi izinsizwa zikhohlwa zinsizi ebese impilo ziyibamba ngezandla zize zigaxamelise nezidladla eyokuqala umdladla. Usomathuba owathumeleza waze wavula ngisho amathuba omsebenzi ngisho bemthuka akathuki uyindoda ethembele emkhulekweni nasebhayini. Uthi akamfuni, uthi akamthandi, uthi akamfisi umuntu oshayela abantu besifazane ekubeni nezidayisi izimoto zokushayelwa. Ngakho ke uma ufuna ukusishayela mshayele ocingweni empeleni. Empeleni enhle ekhala igijima empilweni. Ukuhlonipha oyikho kuyikho ukuhluka kwakho kungamandla akho eqinisweni. Inhlupheko yayizolo ayisoze yaphenduka isivuno sakusasa uma umnikazi ezoba ngezingelayo ufakazi. Umadela esidela ephenduka ijozi ehlaba okwenkemba ehlukanisa ediliza isithiyo esithiye ukhanya kwakusasa empeleni. empeleni ubombhalela ngohlobo lwemoto odinga ukushayela kulula ukumthola umduduzi mdladla kuzo zonke izinkundla zokuxhumana nomuze lapha kimi ngingakuxhumanisa nami usomabhizinisi onesifiso sokukufezekisela iphupho lakho lokuhamba ngekanokusho uhlukile kwabanye akalonisela nomuze kimi ngingakuxhumanisa nami ubufakazi bokuthi nembali yaqhuma odakeni iqhakaze unxeba lendoda elahleka amaqede laba isikhumbuze sisibazi sokuzabalaza impumelelo uzakhele buza noma ubani nakuye zike zacisha isibani wangaphela amandla ngoba wayazi ufisani umdladla ngiyamazi umdladla ngiyamazi umdladla ngiyamazi Empeleni sikhule naye umdladla ngiyamazi eqikelela efunga ngesibindi sakhe ethi nalapho ngekho qhude khona kuyasa egcizelela ebasa umlilo upheka amanzi ngekho kudla kuze kudede ikade ezika umdladla ngiyamazi efukuza efuna ukuzakhela igama ngezithukuthuku zakhe umdladla ngiyamazi empeleni lapho okwake kwama khona amanzi ayophinda ame futhi. Ukusho kanye ukusho kabili engikusho kanye ngizokusho kabili. Umdladla ngiyamazi uyindoda, umdladla ngiyamazi uyibhele umdladla ngiyamazi uyingqwele, umdladla uyinsizwa nje equkethe uthando empeleni. ungavumeli izolo lakho likonele ikusasa lakho. Ungavumeli izolo lakho likonele ikusasa lakho. Ungavumeli izolo lakho likonele ikusasa lakho ngoba izolo lakho liyisifundo kanti ikusasa lakho liwumphumela wofunde izolo. Ungavumeli izolo lakho likonele ikusasa lakho.